Inibingelela phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili i-Radio Inkezi. Lamagama umfazi ngithuthwa ngakhumalo bathi ilazi bona magumede. Ngale ukuthi mawuthi mhlawumbe semusha uzaphinde ngicela nje show subscriber. Ungakhohlwa ukungilandela Facebook @Radio Inkezi. Kuza ukuthi ngena manje lokuzona ezihamba phambili zithi umphathi siteshi Ukhozi FM uSibongi Intokazi kaNgcebo isishiye ngokuphuthuma emsakazweni Ukhozi FM. Kuza ngemuva komhlangano obuhlelo isigubhukane ovele wamemezela khona osokweni laizolo ukuthi abahlakazi kanjalo abasebenzi bokhozi FM abahlangane namhlanje ngosuku namhlanje ungolesithathu bazele bona amathuba. Kuthiwa ke nenjwayelo mangabe kuzoba nomhlangano abanye basengeke emaduzane babamenywe lapha nokusebenzisa amalinki ukulithamela umhlangano ngochwepheshe besimanje. Kodwa namhlanje uphuma umbiko kanye lapha nezolo ukuthi wonke umuntu oyilunga loKhozi FM akaphuthume esiteshini laphana ke osokweni namhlanje la khona kusuka phuma isinqumo sokuthi ke Intokazi uSibongi Ngcobo isiyashiya kanjalo laphana ke emsakazweni Ukhozi FM. Asikaze ke sizathu engaza ukuthi salindile ukuthola konke ukuthi kwenzakalani ukuze sikwazi usilethele ukuzona indaba eziliqiniso lapha nokuthi kwenzakalini Intokazi uSibongi Ngcobo ukuze alaxasa uhlunga njena Ukhozi FM. Kodwa ke kunamahebezi akhona singeze ukwasho njengamanje, kodwa ke hlalo lindele siyabuya nokuyindaba okuzona ezihamba phambili esithinta uSibongi Ngcobo. Kona ivideo namhlanje ngane kwethu cela ngale Facebook @Radio Inkezi. Siphatha kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.